Ekhuluma nabezindaba umqeqeshi weBafana uHugo uthi ubheke ukuthi iqembu lenze kahle emidlalweni yendebe yomhlaba njengoba uma kwenzeke beka phansi izintambo ufuna ukulishiya kahle. I'm not thinking at the end, not at all. I'm just thinking about how can we do a better World Cup than we did a few months ago in Morocco. Uthi bazosebenza kanzima kulezi nyanga ezintathu ezisele ngaphambi kwemidlalo yendebe yomhlaba njengoba iBafana isethubeni elihle lokudlulela esigabeni esilandelayo kulomqhudelwano. We'll do everything for that in the next 3 months to succeed and to achieve a very good World Cup with good results, and maybe I said it already, we have to believe that even this rather tough group, that we have a chance because of that third place that will help us a lot. Uthi emidlalweni emibili yokuncweka neqembu lasePanama uzozama ukunika bonke abadlali ithuba. I will try to give everybody a certain minutes of playing time. Umdlalo wokuqala nePanama uzoba ngolwesihlanu eThekwini eMoses Mabhida Stadium ngehora lesikhombisa kusihlwa. Kuthi owesibili udlalwe ngolwesibili ngesonto elizayo eDHL Stadium eKapa ligamenxe ihora lesikhombisa kusihlwa.